achaze njengoba nami echaze kimi ukuthi ucela ukuthi abulale udadewabo. Ebese ethi kumkhize, wesisi nami njengoba nje engibiza ukuthi angizolalela lo daba lolu, nami mina ngibulali-ke mina. Bengimazi naye engabulali, angazi noma useyabulala. Athi cha ngiyanicela nje nisale senikwenza naye lento. Bese khipha igama lemali badonsela. Athi cha okwamanje ngino 3000 sibhekane emehlweni nomkhize. Ngithi silambile sesikhathi adlile silambile manje. Athi ngizonipela 3000 siphinde sibhekane noKhabazela. Bese futhi-ke yabazi abantu abahlala bendawo bephila ndawonye bayakwazi ukubonana ukuthi la siyavuma lapha siya. Without ukuthi nizini. Yeah. Bese sivuma sithi hayi kulungile. Nginake. Bese ethi yazi ngizocela ngisize ngakho. Ngicela nihambe niyongifunela imoto. Ngizokwazi ukuthi ngihambe nginikhombisa lapho kufanele nobulala khona usisi wakhe uRosemary Ndlovu. Upetrol ngizowufaka usho yena. Ngizofaka nje upetrol ka 800 rand. Abethi-ke lapho sisuke sigijimeke nomkhize-ke sambe sithola omunye umfana onemoto. Fese simchazela umfana ukuthi yazi kunomuntu kanje uthi ufuna ukusebenzisa uthi kufanele simbulalele udadewabo. Leyo nto thina nawe yazi azizeli lezo zinto. Sifuna ukuyobona kahle la athi asobulala khona udadewabo. Thina vele leyo nto esithuma ngeke siyenze. Sifuna nje ukuyobona lento esithuma wona leli phoyisa. Ngoba phela sithunywa yiphoyisa lokuthiwa elafungayo lathi lizoba umvikeli umphakathi. Kodwa yilo elithi abantu ababulala. Hayi avuma umfana. Uyasifuristana vele umfana. Wakithi